Nawe sifisa ukuthi siqale sibonge ubaba ukhansela nawe bonke isigungu ekade organizer lo mcimbi lo. Ikakhulukazi endaweni yasemakhaya. Wathi manje ngithinta ngathi ngizofika ngoba ama results amaningi asitshela ukuthi izikolo zasemakhaya eziperforma kakhulu. This why kufanele si encourage ukuthi izikolo zasemakhaya ziqhubeke not kuphela ugrade 12. Qala ku foundation. Uma wakha indlu inganayo ifoundation lo ndla yikho noma ungaze uyifulele kahle kodwa maqhamuka ivunguvungu izohamba lo ndlu leyo. So that's why we want to appreciate othisha abafundisayo ema primary nothisha abafundisa high school. Bese sithi benza ugrade 12 now we are only left with 18 days ukuthi siyobhala ama final exam. IKwaZulu Natal got number 2 kwi South Africa. Yathola 89.5% e South Africa yonke. We are not competing with anyone. Okwethu sicompete thina ngokwethu. Esikolweni sakho mawusempumelelo high school ucompete nokuthi ingane zinjani eziphasi. Ukuphasa kwengane kusho ukuthi iperformance yaKwaZulu Natal izokhula. Uma wenza abanye bengakhuli thina sigcine sikhulile ngisho ukuthi ngenzeka sibe number 1 kodwa we are not competing with any province kodwa sicompete ngokwethu. Siyafisa ukuthi ngathi uNkulunkulu angaba nani ababhalayo akwazi ukulondoloza aclearisha yonke into enobungozi ukuthi uma ubhala uqale ubiza amagama athathu ubiza uNkulunkulu uzokuvulela zonke izinto. Sicela abazali ukuthi baqhubeke ba-encourage abantwana ukuthi bafunde. Sokuningi umsebenzi owenziwe othisha owenziwe abahloli. Now the ball is in your court. And ke uma nikwazile ukuthi nizimisele ukuthi future yethu yase South Africa iphephile. Any country that don't take serious abantu abasha ayinayo future. So uma singabambisana singenza ukuthi iSouth Africa ikhule, singenza kwaZulu Natal ikhule. Ukukhula kwayo kukhula ne-economy, ukukhula kwe-economy, ukukhula kwamathuba omsebenzi. Ukukhula kwamathuba omsebenzi, ukwehla kwe-crime. Ngeke kusho ukuthi kubalekile fanele sikwazi ukuthi sibambisane. Alo mazwi amancane sisibabonge bonke nabo dadewethu laba ezweni bayavolontiya bayasiza endaweni. But nomzumkhulu nje wonke neHerigwala yonke neKwaZulu Natal yonke. Ngalo mazwi amancane siyafisa ukuthi sinifisele ukuthi niphase kahle. Not kuphela ugrade kodwa wonke ama-grade ngoba i-performance esikhuluma ngayo i-performance yama-grade wonke u-education akuyena u-education wa-grade 12 kodwa u-education wonke ama-grade. No one kufanele assess on the basis of grade 12 kodwa it must be assessed on the basis of wonke ama-grade. uNkulunkulu angibusise siyabonga.